Don't get me wrong ne. Yazi ngisihlalele la nginombokazi. Ngithi mbokazi athi ya wena Khetsi ngithi mfethu uyazi masidliwa kule game siyahamba mfethu. Athi ya kuyazi mfana wami ungathi sewuthukile kanje. Ngithi dase angithukanga mbokazi mfethu. Yazi indaba yami ukuthini mbokazi mfethu. Ukuthi mfethu ngine strategy. And la strategy lesingasebenzisa mina nawe so win athi strategy osithatha up wena Khetho ngathi uzongibhedela wena ngithi hayi mamela mbokazi lo mjida lo mele uhlale nombwembo ncamashi naye yabo lo mjida noma uthi uyocela amanzi uhamba naye noma lo mjida bathi coach yambiza uhamba naye mbwe uyangithola uhamba naye mbokazi mfethu ngithi noma bathi lo mjida ifoni yakhe yakhala e-dressing room uhamba naye nanga time babathi bayakale bayokhuluma ufika umnyango uyamela lo mjida cause lo mjida lo as expect ukuthi adoje mfethu ngiyakucela mbokazi ngiyakucela mfethu ngizotshela bolelo dek ukuthi bakuskime lapha yabongene eChicago mfethu no 50 cent ngiyakucela mbokazi mfethu athi awawari ngizobe ngimbambile ngithi Pinky promise athi asewuqalile manje angiphethela wena ishihamba uyazi ngaka ithi awuthi uyodlishawa ngithi awufethu ngiyakucela mbokazi asidingi ukuye ekhaya manje mfethu athi ungawara siye ekhaya ngithi eish level yenze kanjani mfethu lo mjida noma ngathi uye toilet ahambe naye eish sikhubile manje.